Siyanibingelela nonke babukeli nabalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla leNkosi uJesu Kristu, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imbhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa ukuze sifinyelele eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe eziyimisela ukuphenduka ziphile ngomngcwele nangeqiniso elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo. Ku-YouTube uzosearcha uthi Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni elinguKristu Jesu. Ungakhohlwa nokuthi usubscribe nokushareisha i-link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi namdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu. Ku-YouTube Izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sivala amehlo sigobisa amakhanda. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kwephakade. Amen. uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Yamkelani umfowethu umhlengizoni bazalwane ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele esihola yena ongumqali nomphelelisi webandla likaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane sinomfowethu uNkosi fikile enyandeni ozobe sifundela namhlanje egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu umsindisi umnini mandla onke inkosi yokuphila, okhona nowayekhona nozayo, uAlpha noOmega, inkosi yenkazimulo. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Yena uyisibonelo sakho konke okuhle, uphelele ekuhleni nasothandweni, umoya weqiniso, indlela yokulunga futhi indlela yokuphila. Akekho yakuya uNkulunkulu ngaphandle kwaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe nabapostoli bakhe abangcwele abaliphatha lezwi lensindiso nezwi likaMoya Engcwele ngokuthembeka ukuze basishiye nobufakazi ngokwembhalo, ukuze nathi masifika kulesikhathi sokuthi sifinyelele emiseni ukuba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu omusa nothando, noma sihlukanisela isizwe wasikhetha phakathi kwabantu abaningi, kepha lesizwe wayesitshela ukuthi ngisho izihambi laba abagogobele kini uma niphumula nabo kufanele baphumule. Sho ukuthi yabona umusa wakhe ngoba nalaba ebakhethile webenzela umusa wakhe wehlela bonke. Mase vela futhi uvela ngokuthi kwakhona indoda ekwakuthiwa uNicholas, yena waye ukapteni webutho lama Italians noma wase-Italy, kepha wayemthanda uNkulunkulu ehamba ezindleleni zikaNkulunkulu.
uNkulunkulu waze wathumela ingilosi yakhe ukuthi iye kuyena iyomtshela ukuthi akayahambe uyofuna umpostoli uPetro khona ezomfundisa ngendlela zikaNkulunkulu. Wathi-ke esemthumelile umsebenzi nobasebenzi bakhe bahamba bayofuna uPetro bemthola. uPetro wabuya nabo wafike wabashumayeza ngoJesu. Esefikile uPetro uthi yena akufanele ngabe uzohlangana nabantu bezizwe. Kepha uthi mebafundisa ngoJesu wehlele umoya ingcwele kubona. Lapho khona bese bona uPetro ukuthi uNkulunkulu akakhethi kuzo bamuntu. Uyasho-ke umbhalo ukuthi uNkulunkulu umoya wakhe ongcwele unika labo abalalelayo nalabo abahambayo ngezwi lakhe. Uma sithi uJesu Kristu inkosi ngokuba yena uyinkosi engaphezulu kwawo wonke amakhosi, yona kuphela inkosi esikholwa nguyiyo nesifuna ukuhamba kuyo. Ngokuba ngaphandle kwayo uphila kwethu akunamsebenzi. Asiziphilele ukuthi sibuse lemhlabeni kuphele lemhlabeni, bathi siphilela ukuthi kufikele isikhathi lapho khona sizothi uma sifa lenyama ehlukana nomphefumulo siphinde sivuke. Abanye bayazibuza ukuthi ke abantu abafileyo bavuka kanjani. Bese athi incwadi yokuqala baseKorinte sahluko 15 from verse 32. Njengoba nami ke ngihamba ngishumela leli vangeli ngibeka impilo yami engcupheni, ngifa mihla yonke yokuphila kwami. Ngifa njengokusho kwembhalo futhi kwencwadi yamaHubo ethi siyabulawa usuku lonke silungiselelwa njengemvu ezakuhlatshwa. So kubulawa umuntu wenyama kulungiswa umuntu kamoya. Khona ukudla komphefumulo, khona ukudla kwenyama. Ukudla kwenyama kwesisu nesizwe sokudla kwenyama, kepha konke kuzakufa. Kepha khona okumele kuphile. Manje ke zimbili izindlela, ekamoya neyinyama. Inyama iye ebhujisweni, kepha kamoya iye kuphileni. Nawe ke manje kuzomela uzikhethele ukuthi eyiphi indlela ufuna ukuyihamba kulezi indlela ezimbili. Azikho ntathu, ayikho yodwa, zimbili. Wena ukhethe yakho. Khona yesono, khona yokuphila. Khona yokulunga, khona yokufa. Wena ukhetha yiphi na indlela ufuna ukuhamba ngayo. Umbuzo lowo. Bese ithi ke labo abavuswayo monginika lapha uverse 32 uthini? Incwadi yokuqala baseKorinte isahluko 15 verse 32. Yes. Uma ngalwa nezilwe eEfesu ngokwabantu. Uma silwa nabantu, silwa nezilwane kubantu, silwa nemoya amadimoni kubantu. Baphikisana nevangeli, bafuna ukufundisa izinto zabo ezingekho eBhayibhelini. Silwa ngeBhayibheli. Ingakho ke iBhayibheli kulabo abanomoya wamanga nomoya wenkani nomoya amadimoni, lithi lapha kwincwadi yaseFilipi usahluko 3 verse 3 liyacacisela. Ungabe sokuthi hayi wena wabiza abantu ngamagama athize. iBhayibheli liyacacisela ukuthi uma ngilwa nezilwane esimoyeni sabantu, khombisa wona ukuthi khona imoya yobulwane kubamba abantu. You understand? Itheni incwadi yaseFilipi chapter 3 verse 3. Yes. Ngokuba singukusoka thina esikhonza ngomoya kaNkulunkulu. Thina sihamba ngokomoya kaNkulunkulu. Sizibonga kuKristu Jesu. Sizibonga kulowo inkosi yokuphila. Singethembi enyameni. Asithembele kuphi? Glory to God. Singethembi Jesus. Yeah. Inyama ayinanzuzo, umoya ophilisayo. Nakuba nami bengingaba nokwethemba enyameni, uma omunye umuntu ecabanga ukuthi unokwethemba enyameni. Yes. Kakhulu. Ngasokwa ngosuku lwesishiyagalombili. Ngingohlanga lukaIsrayeli. Yes. Osizwe sakaBenjamini, umHebheru wamaHebheru. No, ungiphu verse 1. Angathi ngike ngahamba ngajumpa kakhulu, ungiphu verse 1. Incwadi kaFilipi chapter 3 verse 1. Yes. Elokugcina bazalwane bami, thokozani enkosini. Thokozani enkosini. Ukunilobela khona lokho angikwenqeni, kepha nina kuyanigcina. Xwayani izinja. Nayo ke indaba ebengiyifuna ngisengagijima kakhulu. Ethi ixwayani izinja. Lixwaye izisebenzi ezimbi. Yayizwa indaba. So uma ethi ngaleke, uma ngalwa nesilo esimweni somuntu, sho ukuthi kukhona umoya obamba umuntu. Isilwane ke methiwa isilwane, methiwa isilo kushila isilwane. Akushiwa ukuthi ke isilwane inhloboni. Methiwa ungathi imbongolo isilo, ungathi yashi isilo, ungathi ibhube isilo.
yini igama lithi beast ngesingisi lisho isilwane isilo. So uma ethi walwa nesilo walwa nomoya wesilwane kumuntu, umoya wedemon enenkani. Ingakho ethi ke uma ngalwa Incwadi yokuqala baseKorinte chapter 15 verse 32. Yes. Ngalwa nezilo eEfesu izilo ngokwabantu kusho ukuthi abantu abanomoya obulwane. Ingakho ingalethi xwayani izinja. Xwayani izinja. Xwayani izinja. Yayizwa lonto. Nixwaye izisebenzi ezimbi. Nixwaye izisebenzi. Yabona ufika asho ukuthi nixwaye abani izinja. Obani izinja izisebenzi ezimbi. Nixwaye abokusika. So ilabo kuthiwa ke bayakholwa. Bayakholwa kepha ke baphikisana nezimfundiso zobungcwele. So ongibuyisele ngale kwincwadi yaseKorinte bese siqhubeke khona. Ingakho sixwayiswa kakhulu. Iphinde ithi lapha kwaseKolose sahluko 2 verse 8 eKolose. Iphinde futhi sisakhuluma ngokuxwayisa nje ukuthi qaphela abantu abeza kuwe begqoke isikhumba semvu kepha ngaphakathi bayizimpisi uqobo lwazo. Bazodwengula konke ukubizwa ngoJesu Kristu ngenxa yenzuzo. Ngizophinde ngivezele futhi incwadi yamaroma mophuma la. Colossians sahluko abaseKolose sahluko 2 from verse 8. Incwadi yabaseKolose chapter 2 starting from verse 8. Yes. Xwayani funa kube khona onithumbayo lokhu kuyimoya yezilo ekubantu abazibiza ngabafundisi, abazibiza ngabapostoli, abazibiza ngabavangeli, abazibiza ngababishop bebanjwe umoya wenkohliso. Lapha kumaRoma iphinde futhi ke qaphelani awungiphe lapha kwincwadi yamaroma sahluko 16 mengaphosisi noma sahluko 16 verse 17. Iphinde futhi nakhona ithi qaphelani. Incwadi yaseMaroma chapter 16 verse 17. Yes. Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele abamanga. Niqaphele izolonto iBhayibheli lelo ke lisitshela ukuthi fanele siqaphele abantu abeza ngamanga. Niqaphele ababanga ukwahlukana. Labo ababanga ukwahlukana nani nokukhubekisa nokuwisa abazalwane bephambene nesifundiso thina esisamukelayo enkosini uJesu Kristu nabaprofeti nabapostoli bakhe nahlukane nabo sisuke kubona. So ingakho ithi lencwadi yaseKorinte yesibili sahluko 6 verse 14 ithi malingaboshelwa, glory to God, ejogeni linye nabangakholwayo. Incwadi yaseKorinte chapter 6 verse 14. Go ahead. Kepha uNkulunkulu wayeyivusa inkosi nathi. Ngifuna incwadi yesibili yabaseKorinte sahluko 6 from verse 14. Maningaboshelwa. Incwadi yesibili yabaseKorinte chapter 6 verse 14. Maningaboshelwa ejogeni linye nabangakholwayo ngokuba kunakuhlanganyela kunye ukulunga nokungalungi na. Ehlanganisa ukungcola nokulunga na. Kunabudlelwane bunye ukukhanya nokunyama. Ubudlelwane nokukhanya ngokuba uma kufika ubumnyama ekhanyeni kuyakhanya. Uma kufika kucisha isibani izoba mnyama uma kufika ukukhanya ubumnyama ebumnyameni. So uma wena uhamba emngceleni uma wena ucisha isibani. Uma uyahlanganyela nabantu abangakholwayo sekuhlangene ubumnyama akukho kukhanya. Kepha uma wena ukukhanya uthi uJesu thina isibani sezwe simele ukuthi sime endaweni ephakeme noma isibani sifakwe kulo uthingo ukuze sikhanyisele indlu yonke labangenayo. You understand? So asikwazi ukuthi singathi singabantu abahamba ekukhanyeni kepha sihlanganyela nemisebenzi yasebumnyameni. Go ahead. Masithi abantu abaphuma emandleni abamanga bacabanga ukuthi mhlambe thina singeke ukuthi sibe nabalandeli. Lalela sisindisa imphefumulo. Awaphendela futhi uwafundela ukuthi wathini umpostoli Paul kwincwadi yaseKorinte sahluko 15 from verse 32. Incwadi yaseKorinte chapter 15 starting from verse 32. Yes. 15:32 of First Corinthians. Yes. Uma ngalwa nezilwe eEfesu ngokwabantu. Manje ke ebona ukuthi sisempini silwa nezilo
ezikubantu noma esimo sabantu abaphethe umoya wezilo. Sikhipha abantu emangeni nasebumnyameni nakumoya wenkohliso. Ababambile bengalandeli isifundiso esiphilileyo, belandela abantu abayizinja abafundisa izimfundiso eziphambene nokulunga. Abantu abazilambele, abazifunela kwabo, abangenandaba, abadala ukhakeko. Lithi phumani kubona. Iphindele futhi incwadi yesibili waseKorinte esahluko 6 verse 14. Maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo ukuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. So uma kuthi ungcwele wena uyakholelwa eBhayibheli, ufunani eShembe, ufunani eZayoni, ufunani eMaromini, ufunani lapho khona kungashunyayeli iqiniso, ufunani esonothweni amaKristu. Kepha umuntu wesifazane bafaka izipho, bafaka into zokufakelwa. Umfundisi ufaka ama-gold chains, ufaka oskinikile wabhlojabhile namacici, ufaka amazinyo. Ufunani lapho? Lapho khona ngatyala izolo zenu. Ufunani? Go ahead. Unabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na? Yes. Unakuzwana kuni uKristu noBilayali na? Uphi ukukhanya nobumnyama ubudlelwane kuleyo nto leyo? Uphi ubudlelwane phakathi kwaSathane noNkulunkulu? Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo? Wena ufunani? Yabona bethu uPaul Paul ngafika kwabangakholwayo ngafana nabo. Usho ukuthi uyaphila nabantu abangakholwayo. Akasho ukuthi wenza njengabo. Uyaphila nabantu abayizidalwa. Kepha kenzi njengabo. Thina siyakhuza kuthiwa masingahlanganyeli, akahlanganyeli nabo. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Uma ufuna ukuzuza imphefumulo kufanele ufike ube ukhanya kubantu, ungafike ufane nabo. Understand? Ingakho uJesu ethe bemubuza kuthiwa wayehlala nezoni nezifebe nabatheli sibentela nezigebengu. Athi ke hayi mina angizela abantu abagulayo. Angizelanga abantu abaphileleyo. Awukwazi ukulapha umuntu ophilayo. Ufuna ukuhamba ufuna umuntu ogulayo. Uthi ke ngizoguqula izoni ngiziphendule eNkulunkulu. So mengifike ngihlangana nabantu abayizoni, akusho ukuthi kufanele nami ngifake isandla kwisenzo esibi. Kepha ngifanele ukuthi ngifike kubona ngibe ukukhanya njengezwi khuluma izolo nto leyo. So uMpostoli Paul befika kubantu abangabazi uJesu, wayefika ahlale nabo. Wengababandlululi athi hayi mina ngihlale nabantu abangamazi uJesu ngingcono kunabo, ngukhanya mina. So bekuthiwa kukuphi ubudlelwane phakathi kokukhanya nobumnyama? Awukwazi ukuhlanganyela nemisebenzi yobumnyama. Ungahlala nabantu basebumnyameni, kepha akusho uhlanganyela. Mebethi bayaphuza utshwala, uphuza utshwala wena. Bebe bayadakwa noma babhema ubhemo nomhleli nabo uzobakutshela ngezwi lenkosi. Amen. Umsebenzi wakhe lowo. Go ahead. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na? Yes. Linakuvumelana kuni ithempeli kaNkulunkulu nezithombe na? Yes. Ngokuba thina siyithempeli kaNkulunkulu ophilayo. Thina umuntu ufanele abe yithempeli kaNkulunkulu ophilayo. Njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi yes, ngiyakuhlala phakathi kwabo, wafika phakathi kwethu, ngihambe phakathi kwabo, aphinde wahamba phakathi kwethu, ngiyakuba nguNkulunkulu wabo, bese abe uNkulunkulu wabo, bese siba ngabantu bakhe. Ngakho-ke umani phakathi kwabo, phakathi awukwazi ukuthi wena usothi usindisiwe usebandleni lapho khona umuntu wesifazane uyashumayela thuba umama umfundisi, umama umpostoli, noma umama umkhokheli, wena uthi wabe ekhanyeni uyakholwa yizwi. Onginike incwadi yaseKorinte isahluko 14 verse 34-18 ngabantu besifazane abame ema-pulpit. Bavumelekile bame ema-pulpit bafundise abantu bazibize. Wongitshela ukuthi phela bekule ncwadi wena ayikhulumi nawe, ukhuluma nobani? Onjani umuntu wesifazane kumele angashumayeli? Onjani lo kumele ame phambi kwebandla kuthiwa shumayeli? Ubani kumele simkholwe? IBhayibheli noma wena? Ubani kahle? Uma kuwukuthi asikholwa-ke iBhayibheli, sikholwa wena. Sisebenziselani iBhayibheli pho? Lini umsebenzi walo bekuthi sophinde futhi silalele umuntu wesifazane ame la emva kopulpit athi umama umfundisi newigi namacici ne-makeup nebluwe nokungafuni ukulalela, akezwa konke. Amen. So ngohlukezwa kanjani umuntu ongezwa mina? Kwenzeka kanjani? Ningitshele phela bekuthi iBhayibheli liyasangana. Kuthi siyasangana sonke thina ke siye ukholwa phela. Sihlala entshwaleni siqhubeke sifebe sibheme, siqhubeke sizonde sibulale, ngoba phela akukho kuvuka abafileyo, futhi akukho insindiso, akukho kulunga. uNkulunkulu umthetho wakhe ke awusebenzi ngenxa yabantu abakholwa kepha bengalandeli izwi. Amen. Incwadi yokuqala baseKorinte chapter 14 verse 34. Yes. Abesifazane mabathule emabandleni. So uma wena uthi noma wakho noma ugogo wakho noma umzala wakho noma ubani umholi ebandleni, uma ukuthi ufuna ukusindiswa ngempela noma ufuna ukuhamba ngezwi kaNkulunkulu, phuma lapho.
abesifazane mabathule emabandleni. Mawungafuni ukuthula unenkani awuhambi ngomthetho. Wena unenkani wena. Uyiphika nkani. Uthi uSamuel bese ekhuluma noSaul ebuya obulala Amalek engabulalanga uAgagi waphinde wathatha futhi imfuyo. Uthi ke uNkulunkulu emtshela akhulume noSaul athi ke noSamuel akhulume ngoSamuel ukuthi umhlabelo ayinamsebenzi ungiphusa Hluko 15 from verse 21 or from verse 22. Incwadi yokuqala kaSamuel chapter 15 starting from verse 22. Yes. uSamuel wathi Yes. uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa uNkulunkulu uyajabulela yini imhlatshelo neminikelo yokushiswa njengalokhu enamele ukulalela kwezwi likaJehova na? yini ayithokozelayo Njengalokhu enamele ukulalelwa kwezwi likaJehova na? wena ke ngitshela ulalela bani ulalelani wena makuthi ulalela izwi likaJehova lithi izwi likaJehova kwincwadi yakuqala seKorinte sahluko 14 verse 34. Incwadi yokuqala baseKorinte chapter 14 verse 34. Yes. Abesifazane mabathule emabandleni. Yini enzima ukuthi nilandele izwi mekuthi uNkulunkulu akanandaba nemhlatshelo neminikelo ufuna abantu abalalela izwi lakhe Ngokuba abavunyelwe akavunyelwe umuntu wesifazane ukuthi akhulume phakathi kwebandla kepha mabazithobe. mabafunde ini Mabazithobe so amasonto amaningi namhlanje abantu besifazane bakhona bahluleka ukwenza lento le ukuzithoba bahluleka ukuthobela uNkulunkulu bahluleka ukuthobeka esontweni bathobela abafundisi baze banigibele balenza omahosha ngenxa ukuthi nithobela bona. You understand? Ngapha ukuthobela izwi laNkulunkulu angifuni ukuthobela lona. You understand? So uNkulunkulu uthokozela ukuthi kulalelwe izwi lakhe kunokuthi abantu bajabulise abafundisi. Ufuna abantu abazokwenza izwi lakhe. So uthi lithi iBhayibheli usho njalo umthetho. Uma kukhona afuna ukufunda makabuze bani? Uma ke bethanda ukufunda utho Yes. mababuze emadodeni abo emakhaya. Akhona oyedwa umfundisi mina ongangitshela ukuthi angiyeke lento le. Mawathi wena uthi weak noma ubuthaka wena ungavumela wesifazane azobemva kopulpit ashumayele. Mina ke ngihambe nawe asinabudlelwane nawe uhambe kumnyameni mina ngifuna izwi lokukhanya. Ngihamba ngezwi lo lengenza ngibe ukukhanya phakathi kwabantu. Ngokuba uma sengithi eBhayibhelini hayi lokho angikwenzi ngoba kwakhuluma nabantu bathi sengiqamba amanga. Angisafuni ukwenza izwi laNkulunkulu sengithobela uSathane sengibhendile iqiniso umgogodla wami sowuphukile uphulwa amanga noSathane nomoya wokuzinangela kubantu. Bheka ukulalela kuhle ukulalela kulungile kunomhlatshelo nokuqaphela kuhle kunamanoni hamba ngokuqaphela kuhle kunani kunamanoni ezinqaba. So mina ngihamba ngezwi ngihamba ngeqaphela ukuthi izwi lithini wena uhamba ukuthini wena uthini wena mfundisi apostle weprofeti niyaprofeta niprofeta abantu ngeziwasho namanzi nifuna ukuthi amakhosi labo mama umfundisi abomama umpostoli olady apostle ayikho lonto leyo sonke ngokuba kuyihlazo ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Kuyihlazo ukuthi owesifazane akhulume ebandleni njengoba kuyihlazo nomuntu wesifazane ukuba gundi ikhanda lakhe. Kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane ezazokhuleka uNkulunkulu ikhanda lakhe engamboziwe. Kuyihlazo. You understand? Wena ngale kwincwadi ngifuna ukuzafuna incwadi le eMaroma sahluko 16 verse 17 to 18 bese bolo kuyabuya uyongivala ngale ncwadi yaseKorinte 15 bese siyaqhubeka nayo. Incwadi yabaseRoma chapter 16 verse 17. Yes. Ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana. Lo bandla lami lo sonto lami ngaliqala nini libiza yena yonke into yakhe bekufa yena kungena ingane yakhe bekufika ingane yakhe kungena umfowabo bekufa umfowabo kungena ingane kamfowabo bekufa umfowabo bekungekho kusala unkosikazi kube uyena oseyinhloko yebandla. Akekho umuntu wesifazane ongaba inhloko yebandla. uJesu Kristu uyena kuphela inhloko yebandla. Akekho futhi umuntu wesifazane ongaba phezulu kwendoda.
You understand? Go ahead. Ngiyancenga bazalwane Ngiyancenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga qaphelani labo ababanga ukwahlukana nokukhubekisa nokukhubekisa bephambene nezimfundiso esinikwe zona ngabapostoli nahlukane nabo sifuneke siphume phakathi kwabo ngokuba abanjalo bayikhonza inkosi labo Kristu abanandaba nevangeli bakhonza isisu sabo bona labo basebenzela izisu zabo nangamazwi amahle namnandi baqupha isoka zabangena bahamba bayafundela ukuba bafundisi babhizi bakhuluma izinto ezimnandi ayikuthi-ke abantu abangafuni ukukholwa lapha kwincwadi ya-Isaya sahluko 30 mase ngifundela yona kusukela kuverse 1 uzoyifunda uze nayo ngoba ngifuna ubavezele ukuthi le Bhayibheli likhulume kwincwadi ya-Isaya laphinde lokhuluma kwincwadi yesibili yaTimotheo sahluko 4 ikhuluma into efanayo ngathi thina abantu ukuphuma kwethu endleleni singasafuni ukuzwa izwi thina abantu esimleva kwe-pulpit esilalela abantu ukuthi bathi sishumele kanjani incwadi ka-Isaya chapter 30 verse 1 yes wo kubantwana abahlubukileyo wo kunina zihlubukane usho uJehova usho bani usho uJehova yes abenza iziluleko benza iziluleko kungengezami abahambi ngomyalelo kaNkulunkulu nabenza isivumelwano yes kungengesomoya wami abahambi ngomoya oyingcwele ukuze bengeze isono sebehamba ngomoya kaBeliyali sebehamba ngomoya kaSathane bahamba ngomoya kaJezebel bahamba ngomoya wobuhosho nomoya wobufebe umoya wotshwala umoya wokuphinga abasahambi ngomoya kaNkulunkulu bahamba ngomoya womtabane amen amen bahamba ngomoya wobuhlobongi umoya wokuthumba umoya wobugebengu umoya woprofeta ngomoya kaSathane akusona losonike kaNkulunkulu anike brother abahamba ukuba behlele eGibhithe baphindele engcoleni bengacelanga emlonyeni abafuni ukuhamba ngezwi kaNkulunkulu ophilileyo baziqinise emandleni kaFaro baqine emandleni asenyameni so bebeqine amandla asenyameni bafuna ukuba nemali bafuna ukuba nezimoto bafuna ukuthwala bafuna bengenza noma ngabe yini ingakho belandela abaprofeti bamanga behamba izangoma nezinyanga nabathakathi ukuze babe ngizabona emhlabeni go ahead baphephele emthunzini waseGibhithe yes baphephele ekufeni amen go ahead ngalokho amandla kaFaro uyakuba ngamahloni kini egcineni konke lokho enithini nimngakho uNkulunkulu uzokushaya phansi kuvithike kuphela ukuphephela kwenu emthunzini waseGibhithe kube ngukudumala kini yes ngokuba noma izikhulu zakhe zisesowani yes nezithunywa zakhe zifenyelela eHanesi yes bonke bayakuba namahloni ngabantu ngisho bathwali ingcebo nezikhulu nakho konke niyahlonishwa egcineni niyomangala ngoba khona omkhulu ongaphezulu kwakho konke eniyoguqa phambi kwakhe nizilande esahlulela ngokomthetho wakho ongcwele bonke bayokuba namahloni abantu abangena kubasiza nabantu abangena ukubasiza abangena insizakalo nanzuzo yes kepha bengamahloni nehlazo kuphela yes isiprofetho ngezilwane zaseningizimu badubula izwe losizi nelokuhlupheka lapha kuvela khona ibhubesi nebhubesikazi so babhizi balandele uSathane amen ingakho sikhuluma ngezilo so balandele isilo balandele umoya wenkohliso ozobaqeda uzobabhubhisa yes uma uqhamuka ezantsi umoya kaSathane go ahead ibululu nenyoka endizayo bethwala imfuyo yabo emihlani yezimbongolo nengcebo yabo phezulu kwamalunda amakamela go ahead bakuyise kubantu abangenansizakalo banikela ingcebo yabo nokwethemba kwabo ebantwini abangenamsebenzi go ahead iGibhithe lisiza ngeze nangento engenalutho yes ngalokho ngilibize ngokuthi iRahabi elihlezi lithuli yes manje hamba ukulobe phambi kwabo esibhebheni ukubhala encwadini ukuba kube ngubufakazi besikhathi esizayo manje ke asabhala encwadini sekubhaliwe encwadini sekusefaka inhliziyo zenu ingakho sishumayela ukuba manje okwalesikhathi esizayo lapho kona uzongaphambi kaNkulunkulu ahlulele ngokungcola kwakho go ahead bangabantwana abahlubukileyo abantwana abaqamba amanga abagcwele umoya wamanga abantwana abangathandi ukuzwa umthetho kaJehova abathi kubaboni bese bethi kulabantu ababonayo ningabe nisakhuluma izinto zikaNkulunkulu ngabe nisabona nakuba profeti bathini ningasiprofetheli ningabe nisasiprofetheleni
okuqinisileyo abasalifuni iqiniso. kepha khulumani kithina okuthophayo neprofethe inkohliso Sitsheleni izinto ezikhala kamnandi. phambukani endleleni Sitsheleni inkohliso. liqhezuke emkholweni Phumani endleleni nihambe ngendlela yobumnyama. nimdedisele kithi ongcwele kaIsrayeli Abamfuni uNkulunkulu. Amen. Yayizwa lonto. Amen. Yabona ke manje isona isikhathi esikhuluma ngaso. Ingakho ngithi le ncwadi yesibili eseTimotheo sahluko 4 from verse 3 noma from verse 1. Iphinde futhi iqaqise the same thing isho Isaiah. Ngalesizwe lesi abaprofeti nabapostoli bakhuluma lizwi leli. Bagcwalisa izwi elalenzeka nelisazokwenzeka nelenzakalayo. Ngesimo esiphila ngaphansi kwaso somoya wenkohliso osubusa kuthina kubantu. Amen. Ngeke ungafuni ukuzwa izwi laNkulunkulu ayisiyalinqena. Abantu bafuna ukukholwa kepha banqena ukufunda iBhayibheli. Abantu bayanqena ukukholwa kepha bayanqena bafuna ukukholwa kepha bayanqena ukulandela umthetho kaNkulunkulu. Abantu bafuna ukukholwa kepha bafuna ukukholwa yizwi. Amen. Bafuna ukukholwa izinto ezojabulisa bona. Amen. Bafuna ukuzigoqela abalandeli abafundisi abazobatshela izinto ezithandwa yibona. Amen. Asihambi kanjalo. Amen. Ingakho silwa nalo lonke uhlobo lesilwane oluthunyelwe uSathane ngezwi. Yayizwa lonto leyo. Glory to God. Ah, Jesus Christ. Ah, glory to God. Elakhe leli. Ah, iBhayibheli isitshela ukuthi sime ngenkemba okuyizwi kaNkulunkulu. Le nkemba lesiniwe yona ukuba silwe nako konke okuzama ukuziphakamisa kulombuso kaNkulunkulu. You understand? Maningi. Incwadi yesibili kaTimotheo isahluko sesine ivesi lokuqala. Yes. Ngiyaqinisa phambi kaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo. Right. Ngokubonakala kwakhe nombuso wakhe ngithi shumayela izwi uqinise uqinise noma kuyisikhathi noma ngabe kuthiwa isikhathi noma ngabe kuthiwa kusona sola ukhuze ubakhuze uyale unyale konke ukubekezela nokufundisa ngokuba kuya kuba isikhathi sesifikile kulesikhathi manje abangayi ukuyivuma lapho khona abasayifuni imfundiso ephilayo kepha ngokwezinkani kepha manje sebehamba ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela sebezibuthene abafundisi abazobetshela izinto ezithandwa yibona ngokuba babayitshela izindlebe zabo bese befulathelisa izindlebe zabo kumoya weqiniso bese bephambukela kuphi-ke ezinganekwaneni lezi ndaba. Amen. Isona sikhathi esiphila ngaphansi kwaso lesi. Ingakho sithi ngeBhayibheli sizomala ngokuba akekho umuntu ozothi uhamba noNkulunkulu kepha azakhela indlela yakhe ezojabulisa yena. Angafuni ukuthobela izwi laNkulunkulu. Ekubeni incwadi yokuqala yaPetru sahluko 5 from verse 7 iyakutshela ukuthi masizithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esiphakemeyo. Ukuze kuthi ngesikhathi sahluko 3 from verse sahluko 5 from verse 7 incwadi yokuqala kaPetru isahluko sesihlanu verse 7 yes niphonse 6 ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla. Ufuna ukuhamba noJesu zithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu namandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifanele. esifanele. Ufuna ukukhonza uNkulunkulu zithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu ophakemeyo. Amen. Kusho ukuthi uma ukuthi uhlabela amadlozi zithobe uwayeka amadlozi. Uma ukuthi udaka utshwala zithobe ushiye utshwala. Uma ukuthi uyisifebe yeke ukufeba uzithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu. Ukuba bonke abantu bakhonza uJesu nabafuna uJesu bafuna ukuthi uJesu abaphakamise. Ngalo ndlela ukuthi manje uma uza kuJesu wena ufuna uJesu ukuthi azokufundisa izindlela zakhe ekuyizona ezokuphakamisa. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Zithobe. Unemali uzibona ukuthi unakho konke awufuni ukuthobeka. Uzithobe ngaphansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Bekuba lempakamo nayo ekaSathane. Yazi wathi uSathane nike lencwadi leya Isaiah sahluko 14 verse 12. Mengaphosisi noma sahluko 12 verse 14. Lapho khona uSathane ezikhulumela yena ngomlomo wakhe ukuthi yena uyakuziphakamisa yena. Ungisho usahluko 12 mengaphosisi verse 14 mengeyena usahluko 14 verse 12. Phakathi 14 ngiku verse 12 uqala verse 12. Incwadi Isaiah sahluko 14 verse 12. Incwadi kaIsaiah chapter 14 verse 12. Yes. Yeka ukuwa kwakho ezulwini. uSathane okhishiwe ezulwini wakhishwa ngenxa yokukhohlakala kwakhe. Amen. Yeka ukuwa kwakhe ezulwini
khwezi elikhanyayo, yena khwezi elikhanyayo, indodana yokusa, indodana yokusa, ngokunqunyelwa kwakho wanqunyelwa phansi enhlabathini, wena wawuthobisa izizwe, yena wathobisa izizwe, wena wathi enhlizweni yakho, wayesethi uSathane enhlizweni yakhe, ngiyakhuphukela ezulwini ngiphakamise isihlalo sami sobukhosi. baningi abantu abazisa ezulwini ngokucabanga kwabo nangenyama athi umuntu nami ngizoya ezulwini mekuzoya ubani wena uzikala ngabantu uzikala ngokulunga kwaNkulunkulu awukwazi ukuzithoba wena uyaziphakamisa wena usibona ukuthi ungcwele nomunye umuntu ngeke azabe ngcwele kunawe ukumncintiswana ngekusendawo wena ufuna ukuzithoba ngaphansi kwesandla esiphakemeyo izwi likaNkulunkulu yilona elithobisa umuntu kepha uSathane uphakamisa inyama. Ingakho abantu behamba ngama-crocs belula imqala befaka amacici nemigexo. Ingakho abantu befaka izinwele zokufakela nopende ebusweni. Ingakho abantu bedoba amajajuba befaka amacici namaringi befaka ke amabhluku abampintshayo befuna ukuba izigora befuna ukuba sexy. Yini bakhathalela inyama. Ingakho abantu befuna ukuhamba ngezimoto ezibiza eziduma zivusa umuntu olele. You understand? Yini lezo zinto ufuna ukuthi uzenzele ukubukwa. Khona izinto ozidingayo. Khona izinto ozidinga ukubona ufuna ukubukwa. Vele uyakwazi lokho enhlizweni yakho yakwazi. Ukuthi uma sekubene lokho bangabona ngami bangagcwala ngami. Ukuba vele lokho kwenzela ukubukwa. So umoya kaSathane wenza ukuthi wena ufuna ukuba ngaphezulu kwabanye abantu. Njengoba noSathane ekhuluma ukuthi yena uyakuziphakamisela ezulwini. Ngiyakhuphukela ezulwini ngiphakamise isihlalo sami sobukhosi phezulu kwezinkanyezi zikaNkulunkulu. Yes. Ngihlala entabeni yomhlangano ngasekugcineni kwasenyakatho. Cabanga ufuna ukuzohlala ngaphezulu kwezingilosi zikaNkulunkulu. Yena ufuna ukubusa, ubeka isihlalo sakhe. Njengoba wakhishwa nazo izingilosi zona ezingafunanga ukulalela umyalelo kaNkulunkulu, zalalela umoya wenkohliso kaSathane. Buyela ngale kule ncwadi leyo. Hayi sesiyahamba siya kuncwadi manje. Yakhe Corinthians bokuqala sahluko 15 from verse 32. Incwadi yaseKorinti yokuqala chapter 15 verse 32. Yes. Uma ngalwa nezilwe eEfesu ngokwabantu. So yabona nami sengilwile nemimoya eminingi. Akuphela impilo akuphela. Sisaliwe. Asikhulumi ukuthi mhlambe ngilwa nezinkinga zami, ngilwa nabantu abangafuni ukwamukela ivangeli. Ngilwa nabantu abafuna ukuguqula lemfundiso esiphethe. Ngilwa nabantu abathi ke bona bazikangcono kunami. Ezo lonto leyo silwa nezilo ezikubantu ezibanjwe umoya, abantu ababanjwe umoya wesilo nomoya wezinto. Go ahead. Uma ngalwa nezilwe eEfesu ngokwabantu nginanzuzoni. Yiphi inzuzo? Uma abafileyo bengavuki. So uma seshumayela levangeli abantu egcine sishumela ukuvuka abafileyo abangeke bavuke ikuphi inzuzo? Why sizikhathaza? Mekuthi ke akukho ukuvuka abafileyo. Uma abafileyo bengavuki. Yes. Masidle siphuze ngokuba ngomuso ngokuba kusasa sizofa kuphela kanjalo. Ningakhohliswa. Ningalinge lidukiswe. Ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ukujwayelana nabantu abangalungile nabantu abangenakho ukuziphatha okuhle kuyakulimaza wena ufuna ukuhamba ngokuqonda. Amen. Basobha ukuthi ukhuluma nobani, basobha ukuthi usondelana nobani, basobha ukuthi ubani okhuluma endlebeni yakho, basobha ukuthi ke ubani uqaphela kona kufanele uqaphele ukuthanda kepha ungayeki ukuthanda ukuthi umuntu ke wenza kabi akusho ukuthi mzonde zonda isenzo uthandekele ukuba sonke siyizidalwa na uNkulunkulu ukubekezelile ngomusa abakuthanda uNkulunkulu uyamthanda lo muntu khona ezisoni kepha akamthandela ukuthi ke uzomthatha khona ezisoni ufuna umeze kuyena azovuma ukuthi uyisoni bese vumile ukuthi uyisoni then bese ke ashiya umuntu wesono azophila umuntu wokulunga ukuba uNkulunkulu umthandile ungeke ufuna ukumthathelela uNkulunkulu uthi akuyona intando yakhe ukuthi singene kubhujisweni kepha ukuthi sifinyelele eqinisweni nasephendukeni go manje ke besishumayela sishumela ivangeli ukuthi abantu abaphenduke ukuze ngosuku lokugcina beyovuswa kanye nabafileyo makuthi awufuni lokho hayi mina ngeke ngavuswa yohlangana nabakithi emsamo mina bama izingilosi zami ukhohlakele ukhohlisiwe usibaba kuSathane because ke ugcwele umoya wamanga umoya wamanga lo moya wesilo akho yethu umuntu osemsamo othi kolothe namadimoni wena wathana ngezihlahla nizoliyofaka imoya engasile nina nisebenzela amadimoni ningakho nihlaba imbuzi mfake iphandle nezamaladi ngokuba yini amadimoni lawo nosebenzelayo glory to God ngiyela ngesikhathi seni glory to God go ahead
ningakhohliswa ningadukiswa ukujwayelana nababi kodwa ukujwayelana nabantu ababi kulahlekisa ngokuziphatha kwakho kuhle. phaphamani ngokufaneleyo Phamani ngokufaneleyo. ningoni. Ningabe nisona, shiyani sona. Amen. You understand? Amen. Go ahead. Ngokuba abanye kabamazi uNkulunkulu. Yes. Ngisho lokhu kuba nibe namahloni. Ibe namahloni ngoba ningi umethiwa umazi uNkulunkulu ngempela ufika uzibheke uqale uzehlise ubheke ukuthi ngiyamazi yini. Amen. Oh, yabo nami sengiqala ukuphuma endleleni semele ngimfune ngoba kusube ngimfuna kepha hayi ngendlela. Ngimfune ngendlela. You understand? Go ahead, brother. Kepha omunye uyakuthi. So omunye ngithi yabona ke mase sikhuluma ngale zinto omunye thola ukuthi uyamazi uNkulunkulu. Kepha akazi ukuthi ke uNkulunkulu sikhuluma uNkulunkulu uzovusa abafileyo. Yena wazi uNkulunkulu nje igama lethu uNkulunkulu. Hayi sazi unyazo la emhlabeni. Kashembe abambiza uJesu abamfuna uJesu. Unyazi. Amandla onyazi. Siyongena ngonyazi. Ngeke kulunge manje. iBhayibheli lithi yonke into esiyenzayo egameni lika Jesu. Konke sikwenzayo egameni lika Jesu. Ilona gama yalena nginikho incwadi amaFilipians angithi incwadi yamaFilipi sahluko 2 ngifuna unginike uverse 10 and verse 11 bese siyaqeda noma uverse 9 to 11. Incwadi yaseFilipi chapter 2 verse 9. Yes. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu. So ngabaphakamisa unyazi nibhaliwe ukuthi unyazi eBhayibhelini. Ngiyafuna phela igama elithi unyazi eBhayibhelini. Ngiyafuna unyazi. Mekuthi ngena ngonyazi ezulu iBhayibheli la konyazi. Bangixaka abasebenzisa iBhayibheli elikhuluma ngamaJuda noIsrael, elikhuluma ngoMoses, elikhuluma ngoJakob, elikhuluma ngoJohn noma ngoJohane, elikhuluma ngoJesu inkosi yabo bonke labantu engikhuluma ngabo. Kepha babalekela babhizi basukela uMoses. Amen. Nizongena esiqogweni lokho enilandela uMoses umuntu ogcwalisile okwakumele akwenze. Amen. Sesinikwe manje umuntu ethiwa ke waphakanyiswa kakhulu. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa wamnika igama elibhekama ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke lika Jesu. Glory to God. ukuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqe. Amadolo ayaguqa. Ngegama lika Jesu. Glory to God ezulwini. Nasemhlabeni. Ngaphansi komhlaba. Ezilimi zonke ziyakuvuma ngokuthi Jesu Kristu ukuthi Jesu yena kuphela uyinkosi. Kube inkazimulo uyise. Kube inkazimulo. Kube inkazimulo. Amen. kuNkulunkulu. Glory to Jesus Christ. Yena yedwa angifuna amakhosi amaningi. Ngifuna le yodwa. You understand? Ngifuna ukuvuka kwabafileyo. Ngifuna ukuvuka ngibe kubalwe nabazohlangana naye emoyeni. Ngifuna ngiyakufuna ngizokusebenzela. Ngizinikele kuye ngakho konke akufundisa abaprofeti. Wafundisa ngabapostoli. Bese ngihambe kulawo mazwi. Sifuna lawo mazwi. Angifuni imfundiso kaShembe. Angifuni imfundiso yakwesonto likaMoya. Yazo angifuni umqalisi. Angifuni yonyazi. Ngifuna le kaJesu. Glory to God. Zivume ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu. Jesus, Jesus Christ. Glory to God. Yena kuphela. Akekho ngapangwa nalutho. Yena kuphela. Akafune ukumixwa nalutho. Yena kuphela. Siyamfuna uJesu. Isincwadi esinikwe igama elilodwa ngaphansi kwezulu nomhlaba. Egameni lika Jesu Kristu. Sifanele ukusindiswa ngalo. Wonke abanye amagama akekho elinye igama elivuse ekufeni ngaphandle kwegama lika Jesu Kristu. Angikhathali ukuthi ngabe ukhonza kuliphi ebandla. Wongabiza uJesu ubiza uMaria umosha isikhathi sakho. Musakhona kuJohane umbhaphathisi umosha isikhathi sakho. Mezoqamba amabandla ngamagama abantu abaseBhayibhelini umosha isikhathi senu.
sibizele emngcweleni. Ungabiza igama lakho ngebandla likaKristu noma ibandla likaNkulunkulu. Kepha ke awukwazi ukuthi uvele nje usuke uMoses noma ibandla likaLuka. No! Akulona ibandla labaRoma leli. Akulona ibandla lakaShembe leli. Akulona ibandla laseLuthela leli. Angiyanosho ukuthi uLuthela. uLuthela noma uLutheran. Akunandaba. Ngifuna umuntu okhona akulona ibandla lePentecostal leli. Funa ibandla lomngcwele. uNkulunkulu uthi ke kwincwadi yaqala kaPetru sahluko 1 verse 14 to 15 uyayigcolisa lento le ukuthi ke njengabantwana abafuna ukuhamba ngokulunga bamfundele. Incwadi kaPetru yokuqala isahluko sokuqala verse 14. Yes, Njengabantwana abalalelayo njengabantwana ngabe umntwana olalelayo na ngoba phela ikhuluma njengabantwana abanjani abalalelayo, ningalingisi izinkanuko zakuqala. so masihlukane nemsebenzi ebesihamba ngayo sebumnyameni. Amen. Masihlukane nokubuka abantu sibaphakamise. Amen. Masihlukane nokuzibuka sibuka siziphakamise. Amen. You understand? Amen. Go ahead. Njengabantwana abalalelayo ningalingisi izinkanuko zakuqala ekungazini kwenu. So ubona uhamba ngokungazi solazi iqiniso manje shiya indaba zasemnyameni woze ekhanyeni uhambe ngokuphelela ekhanyeni. Amen. Go ahead. Kodwa njengowanibizayo engcwele Wasibizile ungcwele manibe ngcwele nathi ke nasekuhambeni konke. masibe ngcwele ekuhambeni kwethu konke. Ngokuba kulotshiwe ukuthi Akushiwo ukuthi mangibe iBaptist Church. Amen. Akushiwo ukuthi mangibe iZCC. Akushiwo ukuthi mangibe iZion. Kuthiwe mangibe ngcwele. So igama lebandla likungenisa indawo likusiza ngalutho. Into abalekile imfundiso ephakathi eBhayibhelini. Ngoba baningi abazogqoke izivatho nabagijima namagama amabandla abazongena esihogweni nalo magama. Ngoba yini balandela amagama nezindlu ezinkulu kepha izwi likaNkulunkulu alikho lapho. Amen. Yebo basebenzisa igama likaNkulunkulu. Amen. Understand? Amen. Go ahead. Ngokuba kulotshiwe ukuthi Kubhalwe phansi ukuthi manibe ngcwele. Masibe Ngokuba njani? manibe ngcwele. masibe njani? Manibe ngcwele. Ayikho enye into. Sifanele ukuba ngcwele. Ngokuba mina ngingcwele. So angidinge lutho oluningi. Ngidinga ukungcwele kuphela ukuze ngipheleliswe uNkulunkulu. Ukuba lo sibizileyo yena uthi ungcwele. You understand? So sisebenzela ukuvuka abafileyo thina sisebenzela ukuthi ke sihumele ivangeli sithole udumo lemhlabeni. Ukuba wonke umuntu ofuna udumo lemhlabeni umvuzo wakhe lemhlabeni. Kepha bonke abantu abakhuluma iqiniso babona babizela abantu lapho khona kumele abantu baphethe khona. Isiphetho sethu kufanele kube ukuvuka abafileyo. Siyohlangana nenkosi uJesu emoyeni. Singalahlwa nabazolahlwa ngenxa ukuthi ke besinenkani. Ngoba umoya wenkani wona lo wenza ukuthi abantu balandele abantu ngoba umfundisi wamanga usekufida amanga waze wasutha. So ugcwele vitamin amanga. No mineral amanga. Amen. Yonke into usuza amanga. Ucabanga amanga uphupha amanga. Bese uthi umoya ingcwele amanga. Amen. Yini umoya weqiniso uwazi awazi kwaphupha ngoJesu bese ukhuluma into zaJesu ekubeni ungamazi. Ngeke befika kwena uzozambula. Njengoba manje ezambula ukuthi yena akakhonzwa ngamathempeli njengesandla engathi ke udinga ukuthi kubantu. Amen. Amen. Yena uphelele yena. Umoya weqiniso. Amen. So besiza ke lana sifanele ukupheleliswa ngomoya weqiniso. Amen. Umoya ophilisayo. Elilezwi leli liphilisayo. Amen. Ilona kuphela alikho elinye. Amen. Ungahambe uyokufundela esikoleni but ungenalo leqiniso ngaphakathi kwenu walikholobe udlala ngesikhathi sakho. Udlala ngesimosha isikhathi sakho. Inenjabuliso ukuthi ninabangane ezikhundle basebebadleni. Anjabuliso ukuthi iqiniso likhona noma likho. Nijabulisa ukuthi ke nilekhundla nike khwayeni. Yapha nifuye ifebe nabantu abakhipha izisu bangaphenduka nabantu abayisigebenga abanikela ngemali yokuhosha nemali yokufebe. Anankinga nalezo zinto zonke imali into enendaba nayo imali. Imali yakho uzophupha nayo. Understand? Nike lencwadi yaseKorinte. Incwadi yaseKorinte chapter 15 verse 35. Yes. Kepha omunye uyakuthi abafileyo bavuswa kanjani na? Abafileyo bazovuswa kanjani na? Beza benamzimba muni na? Bazovuswa kanjani na abafileyo? Wena ungaqondile. So wena siwula ngokuba nisho njalo ngesisishi plow fool siwula usiwula umuntu ongenakho vele uqonda. Amen. Wena wathi ke ngibiza umfowethu angikwazi umfowethu ngoba nakwenza intando kaBaba usezulwini usho njalo uJesu. Amen. Uthi ke ungabizi umfowethu ngesiwula so angibizanga wena ngikwazi wena
ngibiza lo ongenako uqonda futhi onenkani uyisewula ngoba uqonda kanabo wena ongaqondiyo yes nalo futhi ke othi yena uNkulunkulu akekho uyisewula lo ukuba isisula sisho enhlizweni yakhe akukho uNkulunkulu akanaqonda ulahlekile you understand uJesu uyaqaqisa bekufika abazali bakhe bezothi ke bazofuna ukukhuluma naye qhamuka umfundi atsheke Nkosi abazali bakho bafuna ukukhuluma nawe lapha ngaphandle uJesu uyaphenduka alulisa yasakha akhomba abafundi bakhe athi ubani umama nobaba umama nosisi nobhuti umama nosisi nobhuti yilabo abenza intando kaBaba osezulwini so ungacabe ngithi siwula sengisho umuntu engikholwa naye no ngisho lo muntu ongafuni ukwamukela iqiniso uyisiwula angikuthuki iBhayibheli lithi ke uyisiwula ungaqondi understand go ahead wena ongaqondiyo so manje bengithi umfowethu lo engikhuluma naye ngoba simoya munye ngithi uyisiwula ngiyadelela ngikhuluma ngomoya okuyena uthi lo muntu oyisiwula no wena manje obubula lo mfowethu lo usekukhanyeni angikwazi ukumbiza ngesifula mengimbiza ngesifula ngizilethela into ukuthelo kaNkulunkulu ngoba simoya munye naye go ahead brother wena ongaqondiyo yes lokho okuhlwanyelwayo wena akutholi ukuphila kungafanga so manje ke uma uzothatha imbewu uyifake lapha ya yona fanele iqale igqitshwe enhlabathini ngeke vele imbewu ivele isimilele njengazange izigqitshwe so wena lo mzimba wakho uze kuvuke umuntu ofile omusha lo kumele avuke uzotshalwa fanele kutshalwe lo mzimba lo bese kuvuke lo mzimba kamoya ngokuba ke ukuze kumile umbila fanele uhambe engadini ufike ulime bese ufanisa inkozo nawe funeke ufe umbele ufake phansi yabona imvelo kaNkulunkulu njani ngakho lo Jesu athi ke uma ukuthi leyo khozo aluki kungeke kuze kuvuke lutho akekho ozosindiswa so kufanele uJesu ukuthi afe khona ezovuka njengoba nathi ethi uma njengokufa kwakhe nathi sovuswa njengaye go ahead amen futhi lokho okuhlwanyelwayo awuhlwanyeli umzimba ozokuba khona kepha uhlamvu oluze lokho uNkulunkulu akhe akhuluma nala sesiyafezelwa nje ngentshela abazalwane uNkulunkulu wakukhuluma lokho ku-Adam ethi wena winhlabathi uzongiphinda enhlabathini wayesebeka ngale ke isihlahla umuthi lo wokuphila wathi uma nje umuntu angasalulisa ngasakhe athathe emthini wokuphila uyakuthola ukuphila okuphakathi so uJesu uyalofika azothatha ukuphila ngoba azothatha emthini asinqobele ukufa so uAdam wafa ngokwenyama uAdam wokugcina lo luthi kodwa qhamuka ngokamoya wavuka ngokamoya yezwa lonto uAdam oqala yilowo kuthi baba wethu wasemhlabeni umhlaba lo wesibili lo luthi kodwa wasezulwini uJesu yezwa lonto singabantwana bakaNkulunkulu ngokwenyama ngoba yena wadala uAdam singabantwana bakaNkulunkulu ngokamoya ngoba uyena uphefumulele kaAdam so kukho konke sabantwana bakaNkulunkulu you understand go ahead noma kungaba ngolukakolweni noma kungaba ngolokunye go ahead kepha uNkulunkulu ulinika umzimba njengokuthanda kwakhe konke uNkulunkulu uzakunika umzimba njengokuthanda kwakhe ileyo naleyo imbewu wayo umzimba yes inyama yonke ayinhlobonye yonke inyama ayikho inhlobonye kepha enye ngeyabantu enye inyama ezilwane enye inyama ezinyoni enye ngezinhlanzi ikhona nemzimba yasezulwini khona ke imzimba yasezulwini ekamoya khona futhi yasemhlabeni eyinyama kepha inkazimulo yasezulwini iyodwa kepha inkazimulo yasezulwini ihlukile iyodwa yasemhlabeni iyodwa neyasemhlabeni ihlukile iyodwa inkazimulo yelanga asike senze kanje ngikhombisa leyabo yasezulwini iyakwazi ukuza emhlabeni ifike inkazimulo emhlabeni le yasemhlabeni ayikwazi ukuya ezulwini iphela emhlabeni so leyasezulwini namandla kakhulu glory to God you understand go ahead ikhona nemzimba yasezulwini yasemhlabeni kepha inkazimulo yasezulwini iyodwa neyasemhlabeni iyodwa yes iyodwa inkazimulo yelanga iyodwa inkazimulo yenyanga iyodwa inkazimulo yenyanga yelanga iyodwa inkazimulo yezinkanyezi iyodwa yebo enye inkanyezi yahlukile kwenye inkanyezi so inkanyezi ke nazo ziningi zisahlukile kwezinye kodwa eyodwa yelanga yenyanga bese kube inkanyezi kepha iyodwa eyalemhlabeni ezulwini akukho inkanyezi akukho langa akukho inyanga ezulwini ngoba ukhanya kunguJesu glory to God go ahead kunjalo nokuvuka kwabafileyo so uvuka kwabafileyo kunjengalokho ukuthi ke sinkazimulo esemhlabeni inyama
khona inkazimulo yasezulwini umoya. So abafayo befela kuKristu bona bazokuvuswa ngenkazimulo yasezulwini. Amen. Kuhlwanyelwa kunokubola kuvuswa kungenakubola. Singcwaba umzimba obulayo bese kuvuka umzimba kamoya. Kuhlanyelwa kunokudelwa kuvuswa kunenkazimulo. Yes. Kuhlanyelwa kunobuthakathaka kuvuswa kunamandla. Yes. Kuhlanyelwa kungumzimba wemvelo kuvuswa kungumzimba womoya. Yes. Uma ukhona umzimba wemvelo ukhona nowomoya. So uyezwa indaba. Khona umzimba wemvelo. Mase kuthi labo bakashembe bathi ke bebevuka abantu bavuka ngale ndlela le naye bavuka kanjani abangasekho noma abafayo. Akhulunywa abantu abasemsambu banizikhohlisa. Umsangano lonto leyo. Niphambene nje nezwi. Khulunywa ngokukholwa kuJesu, ngikholwa kuJesu. Hambani kuJesu nishiye unyazi. Niyovuswa nani nikhazimuliswe. Njengoba iBhayibheli lifuna nje. Akekho oshembe okwafa wavuka. So simele ukuqonda lokho ukuze singeke silokho siqhathanisa indaba zoshembe nabaprofeti bakhona. Abakhomba uJesu. Akhona wethu umprofeti ozokhomba ushembe. Njalo izinganekwane ngoMoses noShembe, izinganekwane ngoJoshua noShembe. uJesu hayi kancane unyazi, kancane unyazi. Ilona kuphela ibandla nelebandla lakamoya lekuthiwa umqalisi. Asindaba nomqalisi. Sinendaba noJesu. Noma kuthiwa niyamshumela uJesu ngeke nibeke eceleni labantu basemhlabeni. Asicelebrate uPaul lemhlabeni. uPaul akaqala ngabantu. Sidila nezwi kaNkulunkulu. Ekuyilona elilungisa thina abantu. Abantu abananzuzo njengoba befile babhekene nemisebenzi yabo. Okwazi lokhu uhamba ngegama lomuntu usaqala ibandla ekubena umazi ukuthi ukuphi. Nemfundiso yakhe sithi ayihlola ayihambisani nomngcwele. Glory to God. Hallelujah. Siyamkhuza. So okumele ukwazi ukuthi ke siphilela ukuvuka kwabafileyo. Iyaqhubeka. Kepha ke ngizoyibamba lo. Ngifuna ukuqhubeka. Hayi qhubeka kuyiqedele ngoba vele sengichazile sokuthi nje umuntu ayizwe. Go ahead. Kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu wokuqala uAdamu waba ngumphefumulo ophilayo. Ngiyakuzwa ngithini? Uthe uAdamu umuntu wokuqala ophilayo waba ngumphefumulo ophilayo. Bese kuthiwani? uAdamu ogcina waba ngumoya ophilisayo. Kukhulunywa ngoJesu ke. Kukhulunywa ngoAdamu oqala umuntu osemhlabeni. Kukhulunywa ngoJesu umuntu kamoya. Go ahead. Kepha okokuqala okusikho okomoya kodwa okwemvelo. Yes. Bese kuba ngokomoya. So manje ke umuntu methi oqala akuyena okamoya owemvelo. Ukuthi ke umoya unamvelo. Glory to God, umoya unamvelo. Uyazi lezo lento leyo. Umoya awunamvelo. Umoya uNkulunkulu akanasiqala, akanasiphethe. Uthi yena uAlpha noOmega. Uyena oyisiqala nesiphethe. So awunaqeda umoya. Wasinika umoya ukuthi siphile. So lo moya bewuthatha uthola ukuthi awuhambisani nentando yakhe. Lo moya usahamba uyosha esihogweni. Okwangona phakade ngoba akukho kufa emoyeni. Angeke ngiyasaba. uNkulunkulu ngicela into ethelele izono zami ziningi kakhulu. Ngicela ungisize ungilekelele uNkulunkulu ugcwalise umoya wakho kumina ukuba angeke ngiyakusaba abafana bakithi. Ngiyakusaba yabona indaba yamoya. Yabona awuzwa ukuthi inhliziyo yami ibuhlungu inhliziyo. Ibuhlungu kangakanani? Inhliziyo yakho iphukile iba buhlungu kangakanani? Ngifuna ucabange lokho. Mase uyacabanga usuhambe uyosha umphefumulo wakho uhlungumezeke okwangona phakade. So ufuna ukusizwa. Yabona le ndoda eyisiteni eyihamba ngesikhathi sikaLazarus icebile inakho konke igqoka kahle yavuka esihogweni uyizwa ikhala ngamanzi ikhala ngokusha nangokuhlushwa okukhona kule ndawo engakufiseli ngisho abantu abaphilayo angeke uzukufisela ngisho isitha sakhe esikhulu. So ngeke mina bazalwane ngiyacela nje uNkulunkulu angisize yabona into ethi isono ngihlukane nayo ngokujula. Uba ke ngabe ngiyahamba ngohlala emgedeni ngingangiboni. Ngoba ekhaya izilingo ziningi kakhulu. Ifane nami noEnoch. Ngihambe ngiyodumisa uNkulunkulu emgedeni. Ukuze nje ngihlale nginethezeke noNkulunkulu ngoba ngathi kumnandi kuphelela uNkulunkulu. Kunokuphila nomhlaba. Lo mhlaba lo nalenyama yesona sikuyona inzima. Ngcolile kakhulu. Siyefuna ukuphuma yabo manje nami. Manje ngami ngihlela ngentando kaNkulunkulu ukuthi nje ungibekele lo msebenzi. Okuthi ukuthi ngiyafa ngifele emngcweleni nginzuzo nokuphila kwami lemhlabeni kuyinzuzo kulabo engihamba nabo ukuthi kufanele bathole lesipho ngaphambi kokuhlutha kwami. Nami ngikhulekela lokho ukuthi uNkulunkulu agcwalise intando yakhe kumina iphelelise nakubona bonke abazalwane nakubona bonke abangakholwayo
ukuze sifinyelele emngcweleni ngokweqiniso. Sihlangane noNkulunkulu sisele emhlabeni. Sithe siyofika kuyena sesiyoconfirm ubuso bakhe. Ukuba abayokwazi ukubuka ubuso baNkulunkulu labo abangcwele, abamsulwa ezinhliziyweni zabo, abanokuthula ngaphakathi kubona. Mawisigcina sesono ngeke ukwazi kuyokusinda kuyakhazimula kakhulu. So imizimba yenkazimulo yabesiholela ekutheni sami siyobona ubuso bakhe benkazimulo. Glory to God. Only in what is 2:38. So beyafuna ukwazi uzokwenza njani? Uzokwenza njani? Wayesethini uPetro? Incwadi yezenzo chapter 2 verse 38. Yes. uPetru wayesethi Phendukani, yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Phendukani, mofuna ke ukusindiswa manje. Phenduka ezonweni zakho bese uzobhabhatiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yes. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Yes. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu uyakubabiza. Yes. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Iyona ke into kumele siyenze. Uphenduka size kuJesu sizofuna intethelelo ukuze sigcwalise ukuphila kwakhe kithi sikhazimuliswe mesebuya. uJesu Kristu inkosi siyambonga lesikhathi asinike sona sophinde futhi sibonane kusasa ngo11 ekseni uNkulunkulu evumile ngamandla akhe. Ulaba afuna ukubhabhadisa abawusithinta kule mniningwane abayibonayo ku screen noma ku audio labayizwayo kwa WhatsApp. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke akwenzayo empilweni zethu. Engathi uNkulunkulu aqhubeka asiqinise sonke sifinyelele kumazini ngokomoya ngokweqiniso siphila naye nakuphela. uJesu Kristu inkosi. Sicela sibone umkhuleko pray. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Nkosi uJesu ukuba wena ngokuvuka nokuphila. Siyabonga Nkosi uJesu ukuba labo abakholwa kuwe Nkosi uJesu Kristu abahamba ngezwi lakho Nkosi banokuvuka ukuphakade. Siyacela uNkulunkulu onamandla usipha amandla ukunqoba yonke inkohliso yesithu Sathane ngokuba kanalutho kuwe Nkosi uJesu. Siyabonga Nkosi ukuba wavuma ukuthi inhlamvu kaPolweni ukuthi iwe ifele emhlabathini ife ukuze izithele izithelo. Siyabonga ngokumusa wakho osenzele wona. Siyacela uNkulunkulu onamandla ulungise impilo zethu singabe ngabazalwane ngokweindebe zethu, singabe ngabazalwane ngokuyikhohlisa, kepha ngokuphatha izwi lakho Nkosi lihlale ngaphakathi, singagcini ukuliphatha kodwa liphile ngaphakathi kithi, sibe nokuphila okuphakade ukuza ngawe Moya oNgcwele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ukuba wena Kristu Jesu uyisibani sezwe, uzile Nkosi ukuba uzokhanyisa khanya ngaphakathi kithi Nkosi, ukuze ubuhle bakho bubonakale ngaphakathi kithi ngokuba siyafuna ukubonana nawe ngelanga Nkosi elibekwe nguwe uNkulunkulu onamandla elaziwa nguye. Akekho omunye ezulwini olaziyo ngaphandle kwakho Baba wethu osezulwini. Lapho uzoza khona Nkosi usizoyilandela abantu bakho ukhombisa inkazimulo yakho. Wena Kristu Jesu inkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu osemazulwini. Vula izindlebe zethu zilizwe izwi lakho, sililotshwe ngaphakathi ezibhebheni zenhliziyo zethu, ukhazimuliswe igama lakho ngokuba wena ungumqali nomphelelisi, unguyinkosi yamakhosi nomsindisi. uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi manje naphakade sikunika udumo ngaso sonke isikhathi. Mayenziwe intando yakho uNkulunkulu ezimpilweni zethu semhlabeni. Siyazikhalela Nkosi, siyacela usilungisise isikhathi singakapheli egameni lenkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.